Sanbonani and welcome to Celebrity Life from Zanzi. Guys, this is the latest episode of Izingani Zesthembu. Nazingani zakamsele kukuhlela umpilo uAbo noSne as well as umakoti waka Msele kusikhuluma ngoTirelo. Umuntu waka Sbindi Boy bahleli laphayana kumnandi yazini iview is viewing ayisana. So manje kena umpilo mabahleli uyasho ukuthi kayizini nginiphathele indaba ezimnandi zithi mina noSne sesilungise izinto. So asikho isidingo sokuthi masenihleli nathi manje ningazi ukuthi nizenzeni sesiright manje yabona ke bakhuluma boTirelo bathi hayi sesiyabonga uyewabona and then from there kodwa ke uyasho uNtombo umpilo ukuthi angi-understand ukuthi why kwamele ukuthi kube yimi okhuluma le ndaba lena yena uSne uvele wathula angasho lutho right uSne uTirelo lamtshela ukuthi awukhuluma phela Sne sizwe from wena ukuthi nawe uyavuma ukuthi vele senixolelene na and then from there asho ukuthi hayi guys ini sesiright thina in how nangu girl laphana ku diary uSne uthi hayi angazi ukuthi nalo Tirelo wakhona futhi mina ngiconfirma ku ma siblings abantwana bakithi hayi yena hayi ngathi uSne akamthandisisi uTirelo. Hayi ke guyzini sesiyajabula nathi kena ukuthi hayi at least ke sebazokhuluma kube mnandi ke. Right uSne uthi yena futhi akekho nasemudini yokuthi akhulume kakhulu ngoba akazi ukuthi why bahlangene in the first place. How Sne na girl right and then from there uTirelo sekayababuza ukuthi guys niseni right na right ever since ugula ka baba uMseleku ninjani basho ukuthi hey Ntombo si right siyabonga nje impilo bambuza ukuthi wena unjani asho ukuthi yo guys thina si right kodwa ke umpumelelo wayengekho right at all sekaqanga ukuthi ubabakhe sekazoshona izinto ezinjalo. Shame man askisi Mpumi but then you are very lucky and blessed to have umuntu ofana noTirelo. Right. And then from there we had uMpilo abuze uTirelo about her relationship. Ukuthi mama sekunjani laphana kwi-relationship yakho nobhuti wethu uMpumelelo. Yo Nkosi yami. Asho ke uTirelo ukuthi guyzini akusena mehluko, we're still the same people, there's absolutely no difference at all right bese uAbo yambuza ukuthi hey phela uMpumi uyatrenda every now and then utrenda and futhi nje utrendiswa umjolo ene akusumjolo wakho naye umjolo wakhe nabanye abantu. Shame man. Asho uTirelo ukuthi hayi futhi sengijwayele kodwa ngiyafisa ukuthi uMpumelelo angicabangele mina kakhulu ngoba lento ayenzayo inkinga yakhe ukuthi akafuni ukuthi asebenzise iprotection. Yabona akafuni ukuziprotecta so nami nje nguTirelo manje guyzini ngisengithatha namapilisi ukuzipreventa ngoba lo mfana lo uyagijima lo mfana lo uzongilethela ukugula into lengisaba kakhulu ukugula. Shame man ngiyamuzwa uTirelo ngiyamuzwa straight hayi uMpilo azamtshela ukuthi hayi uyabona ke Ntombo uyabona wena makuthiwa yimbokodo kukhulunywa ngawe ukuthi hayi shame uyimbokodo straight guyzini okay fine kena ulentuzana uTirelo ababuza ukuthi nina ningitsheleni njengoba sihleli kamnandi kanje. Guyzini nihleli nami ngoba
umuntu othize akekho sekakhuluma ngobani ngoVuyokazi. Futhi nje lana wayembiza ngokuthi umama Mhlophekazi ukuthi nihleli nami ngoba akekho or vele benizohlala nami. Hayi kwacala u-Abo athi hayi mama phela mina thi ngichazele u-Abo mina nje angithandi ukuthi ngikhulume nama-partners wabantwana bakithi. Angithandi kodwa-ke wena ngiyakubona ukuthi nje kulamalanga uyaphithizela la ekhaya. Kusho ukuthi nje into yakho nobhuti wami uMpumelelo iserious. So ngiyabona ukuthi kahle kahle wena sowumndeni la ekhaya. Uyabona? So I don't have a problem. That's why kwamanje sengadecide ukuthi hayi uTirelo kahle kahle nje umntanasekhaya. Bese kena kuphendula uMpilo asho ukuthi mina nje ngifuna ukuchaza nje ukuthi number one, we are forever going to have a bond because of manje so ney'ngane nobhuti wethu, right? So khona manje ikhona into eyenza ukuthi ngithathe ifoni ngikufonele ngikubuze ukuthi uSingo unjani. uSingo ingane yakaMpumelelo noTirelo, right? So uyasho kena uMpilo ukuthi hayi phela manje wena because of ingane you are forever bonded nathi lana. Right. Bese kuzofika uSisine. Kusho ukuthi uTirelo kahle kahle lo mbuzo lo. It was not going kulo Abo noMpilo kodwa nje wayenza ngathi ubuza wonke umuntu mara kahle kahle bekakhulumela uSine. uSine wavela wathi hayi futhi angifuni nokukhuluma ngayo mina. Angifuni. Ngicela ukuthi siyeke. Yo, hayi uSine naye sometimes. So manje uyasho uSine ukuthi inkinga yakho ukuthi uceda bekasenkingeni not so long ago ngenxa yokuthi ukhuluma kakhulu. Manje namanje akasafuna ukukhuluma yena, akasafuna ukukhuluma nalena masiyeke. Yo, hayi ke uSine sizothini ke. Bafethu ngicela ukuthi ni-subscribe, ni-like nale video lena. Ngiyabuya round 2.